Uyadla la, uyabhosha omunye la Eyi. Endlini eyodwa. Hey, amantombazana abanye badlala ikhondayi, bayakhombana. Yini? Amantombazana. Isikhondayi? Amantombazana athandana wodwa khona, bamantombazane kodwa bamadoda. Hey. Ejele abayakhombana ukuthi hayi, lo intombi yami, lo ngiyamthanda, lo intombi yami. Benzani into ebhedayo, bayakopana zonke izinto ey'ngasile lezi. Uma ugqoke iy'nto ey'right bakuphuce, bakunike iy'nto ey'dabukile. Hey. Ah, ngayibuka ukuthi ngeke, le mpilo le ayikho right, akuyona impilo leyo efanele mina. Indawo enje, khulume nojele epassage ke ehlukene khona, ijuvenile khona, i-morning side khona, i-Musgrave. Njengangaphandle. I-juvenile iy'ngane. Iy'ngane. I-Musgrave ohobo kuhlala amapharo, amantombazane lawa ayimgadagada la egqekezayo, yenza yonke leyo. Ababulala. Yebo, laba bama-fraud, o-shoplifting, bangala e-morning side. Ngithi hayi, ngeke, cela ukuya ngala e-morning side ngoba mina ngangifakwe ngala ngesimo sokuthini, uwarrant wayengifake ngala, ngifika wayengenayo indlu ngala, yabo, angifake ngala. Athi mase kufika uMamtembe, uMamtembe umphathi wase B2 ejele. Athi mase kufika uMamtembe, ngizokhuluma noMamtembe, angimuva, angilethe ngala, kodwa naye office uzoshiya ebhalile ilist, iphepha. Ethi hayi, okay. Nami ngahlala 3 days ngala eMusgrave. Hayi, ngiyabuka izinto ezenzeka ngala, nami bangithathela, nami bangikhumulisa, ngisaba, ngisaba. Hayi, uMamtembe afike-ke ngosuku lesithathu, ngiphume ngiye ngala. Phuma. Hhayi, Umanekeneke. Hayi, ngalana-ke akuhlukunyezwana. Usuyitholile Kuhlala indoda okulapha. khona la? Ngizwa ngizanendaba. Hlalo glama-ke ngala, hayi, ngihlale vele ngishawa u-6 month. Hayi, ngihlale, ngihlale, ngigcine sengijwayele. Hayi, ngibuka le ngane ilokhu ingijwayela nje, yabo, ingane yile nhlobo le yokuhamba, yabo. Anitha kuhle, idakhe elihle, yabo, usebenze e-office, usebenzele uwarrant, uphekele uwarrant ojele laba abasigadayo. Engibuka manje lengane, yabo, ingikhonzile, inokungilethela ukudla, ingilethela isinkwa, wopeanut butter, orama, yabo. Hayi, basho abangani bami engisengibatholile la ukuthi hayi, musukudlala kancane wena. Bebengibiza ngomandisa-ke, yabo, leli lithi ukhomisile lasekhaya nomuntu wangasekhaya ePantown naseThekwini, uMandisa, nasejeli ngibiza ngoMandisa. Umendi. Yebo, kuthiwa hayi, musa ukudlala kancane wena, ubone yini ukuthi Anithi uyakufuna. Hayi, nangampela, hayi, nami ngiyaqala manje ngiyashiya.